Igama upastor weningi, upastor wesizwe, upastor wezwe sibhekela udaba lamaphupho njengenjwayelo. Ungenza ukubalekile ngabe ukusubscribe nokulike kakhulu ke yiba imember ye-channel. Uma uyimember unikela ngemali engango-9 njalo ngenyanga. Kanti uma ukuthi ufuna ukunikela direct kwi-account ungakwazi ukuthi unikele nge-account oyibonayo lapha kule video njengoba uyibheka. Qinisekisa ukuthi inamba yami futhi awuyisebenzisi uma ungayena umlandeli wale channel, ngiyacela. Futhi qinisekisa uma uyisensa le number uyisensa kuphela ngesikhathi esifanele. Awukwazi ukufonela ngo-3 ebusuku, awukwazi futhi ukufonela ngo-5 ekseni noma ngo-6 ekseni noma ngo-7 ekseni, no. Futhi awukwazi ukufonela ngo-7 ebusuku, 9 ebusuku, 10 ebusuku, 11, yabona. Please sisebenzisa inamba ngendlela efanele nendlela ehloniphekile. Sibheka la eJojo emathe uthi ke ngicela ukubuza umuphupha la umuka nomfula kodwa ukwazi ukuphuma nake singakusho maningi ama perceptions angaba khona ngomfula nokumuka komuntu umuka nomfula. Kodwa thina sizothi 1 uma uphupha la umuka nomfula kuwuphawu lobuma ungakwazi ukuphuma. Lokho kusho ukuthi usukuzobhela nani neyinkinga nesififinye ezinzima futhi ongeke wakwazi ukuzixazulula ngokwakho. 2 noma ke uSamuel lesibili chapter 22 verse 5 ngokuba ke amaza okufa angihaqa izikhukhula zokona zangethusa. Amahubo 124 verse 4 athi amanzi ngabe asewela phezulu kwethu kundlule izikhukhula phezulu umphefumulo wethu. Amahubo 124 verse 5 kundlule phezulu umphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Number 2 umuphupha umuka nomfula uphawu oluhle uma ukhishwa. Lusho ukungenelela nokutakulwa ongasenhla uma ubhekene nobunzima nezinkinga ezinkulu. Samuel lesibili chapter 22 verse 17 waselula isandla sakhe ephezulu wangibamba wangikhipha emanzini amaningi. Kanti amahubo 18 verse 16 athi waselula isandla sakhe ephezulu wangibamba wangikhipha emanzini amaningi. Shuthi ke uNkulunkulu uyangenelela mntaka baba ukutakula lapha la manzi. Number 3 umuphupha futhi umuka nomfula kuwuphawu luhle uma ukhishwa. Lungabuye luchaze nje ukulindela ukukhululeka noma ukuphuma kubo bonke ubunzima ngoba ukukhala kwakho sekuzwakele futhi seluseduze nosizo lwakho oludingayo. Amahubo 144 verse 7 yelula isandla sakho phezulu ungikhulule ungophule emanzini amakhulu nasesandleni sabafokazi. Na number 4 uma uphupha futhi umuka nomfula kuwuphawu uma ukwazi ukuphuma. Lusho ukuthi uNkulunkulu uzokupha amandla, amasu nekhono lokukwazi ukuzikhulula ezinkingeni ezinkulu ezibhekene nawe. Isaiah 43 verse 2 uthi lapho udabule emanzini mina nginawe nasemifuleni ayikukhukhula. Lapho hamba emlilweni awikusha nalangabi alikukushisa. Amahubo 107 verse 19 base bekhala kuJehova ekuhlupheni kwabo wabakhulula ezinsizini zabo. Number 5 futhi umuphupha umuka nomfula kuwuphawu oluhle uma ukwazi ukuphuma. Lungabe lusho ukuthi uzokwazi ukundlula ezinkingeni ezinkulu ngenxa ke yezidalwa zakho ngokwesintu nganza kwethu lokuso ukwesintu. Kodwa ke sesithi number 6 futhi umuphupha umuka nomfula kuwuphawu oluhle uma ungamenzi. Kungenzeka uphupha umuka nomfula kodwa uyantanta lamanzi awushoni phansi lokuyantanta nje emanzini noma kawuminzi awucwili ushoni phansi. Lokho kuhle ngoba lokho kusho ukuthi izinkinga zakho noma zinkulu kangakanani kodwa angeke zikwehlule futhi uzokwazi ukumelana nazo. Amahubo 69 verse 15 isikhukhula samanzi masingangicwilisi utwa lungangigwinyi umgodi ungangivaleli emlonyeni wawo. Number 7 umuphupha izitha zakho sithanda nje uPaul uHlumazi muka nomfula noma ke ubona kumuka izitha zakho ngoba lokho kusho impindiselo nokunqotshwa kwezimbangi zakho. Nahume 1 verse 8 kepha ke ngesikhukhula esiphuphumayo uyakuqeda indawo yakhona akuxoshele izitha zakhe ebumnyameni. So
Ushithi ungabona izitha zakho zimuka nomfula okungenzeka ukuthi njengoba sesishilo noma uthola ukuthi zimuka ngenxa yokuthi kunempindo isebenzayo kunemitho eseyisenzayo yokubisela impindi emuva. Ungalibona iphupho elifanele, ungalibona futhi iphupho elifanele lokumuka kwezitha zakho uma ukuthi kunemitho soyisebenzisa manje oyilande kubelaphi ukunqoba nokulwa nezitha zakho nokulwa nabalwa nawe. Siyabonga. Be blessed. Siwe